Kusukela ezinyangeni zakhe zokugcina kuze kube uyadlula emhlabeni. Amalungu ombutho wezokuvikela ayilokhu eqaphe uNelson Mandela. Kodwa umsebenzi omkhulu kwaba isikhathi lapho edlula emhlabeni. Izinsuku ezintathu imibutho yezokuvikela yayihlale imusa ezindlini zombuso phambi kweinkumbi zabantu isuka esibhedlela i-1 military. Kwakuthi-ke uma esefike ezindlini zombuso bese umphakathi ubuka isidumbu sakhe ngaphambi kokuba-ke ayofihlwa equnu. Ngalempelasonto uMengameli uZuma uhloniphe labo ababeyingxenye yalo msebenzi abasebenza ngokukhulu ukuzikhandla. I can say it with pride that the planning, execution and precision with which the SANDF performed its duties left no one in doubt about the capability of our armed forces to carry such a mammoth task. Omunye wodokotela bakaMadiba watshela bezindaba ze-E-News ngezikhathi zakhe zokugcina nobaba wesizwe. I was also one of the doctors who certified him dead, but I was telling people I still didn't cry that day. You know, I had to be the doctor, I'm the doctor, so I had to console Mom. I remember I had to attend to Mom and the rest of the family. Laba abangu-84 abasingatha uMandela ngeinsuku zakhe zokugcina bahlonishwa ngezindondo abangeke baphinde basithole. Kodwa izindondo ezinhle ngomkhumbulo ongasoze bawukhohlwa. Khona manjalo kuthe ngemuva kokwethula indondo uMengameli wezwe uJacob Zuma uthathe isikhathi wadlinza ngeimfundiso zikaNelson Mandela. As we gather here today, 1 year after his departure, we remember Madiba as our liberator who led our nation from bondage to peace and a new society, working with the ANC Leadership Collective. Those of us who were fortunate to share a life with him remember him as an intelligent, energetic, and selfless man who sacrificed all life's comforts for the cause of freedom and justice.